Kwa December engicabanga ukuthi umuntu mangabe ezwe ingoma njengamanje sicula njengamanje ingoma album elandelayo engicabanga ukuthi abantu bazoyithola ngoDecember sithi asicacise lokho yonke ingoma esiyidlala njengamanje zingoma eziza ngoDecember ithini lethi thiwana ayokuza ithini album oh isihloko sealbum Ivila laselawini hayi wena kahle likanjani kodwa likhona Ivila laselawini yebo likhona Ivila laselawini singeke sichaze kakhulu kuzoba ingoma engicabanga ukuthi izokuchaza konke lokho ndekeni uzoyizwela izofika ihlala ithi khaxa yebo njalo sibheke kuDecember sibheke emaholidini sibheke kuphi kwenzekani ngoDecember kuvuliwe izwe manje abantu bangakubhuka na ku social media bayakuthola kwenzeka kanjani engicabanga ukuthi njengamanje kusukela manje ngizokwazi ukuthi ngidrop ialbum yami yakulonyaka ka2019 engicabanga ukuthi ngempela angiboni ukuthi ukhona umuntu ozongafisa ukuyithola le album ngendlela eshisa ngakhona nangendlela engicabanga ukuthi inamandla ngakhona abantu abafisa ukusibhuka ikhona i1020 cartel ungangithola nakhona inkundleni zokuxhumana if ukuthi mhlawumbe kukude kwi1020 cartel ungamthola umzukulu ku Facebook noma mhlawumbe ungamthola umzukulu ku Twitter umzukulu baqazile ku Instagram uyamthola umzukulu sifanele Umzukulu uyatholakala umzukulu lapha mhlawumbe ke angazi noma kuyinamba ngakushiya kodwa nje ngicabanga ukuthi kuzo zonke inamba inkundla zokuxhumana lezi engiyibalile umzukulu uyatholakala khona sebethola ithuba ekhaya impela njengamanje basi live ngasathi uyishare nezinamba zakho inamba yomzukulu atholakala nithi 079 12 72092